Nikuziwa Afrika. Yebo kuphelile ngamanje kuphelile. Awu. BK ara tata. Osamba pho. Kunzima. Nengane zami endlini ngishiye zamula ngithethe ivuka umoya cha indlela. Olukhulu noma ingane thawa waphatha amadatha ngithi WhatsApp apha lesentweni yawazi amadatha amkhokheli. Lokho abakufatheka lapha endebeni zomlomo. Ngithi angenze lithi yawugoqa umlomo ebheke phansi ngiphinda ngishaya baba. Nami ngekho into engayenza nkosami wangivisa uplastic we10. Awuqobho noma kufika isithotho uye noma kuthiwa khona amandla kumshango zokwenzana ngoba nepolice station engamaduku nje kusikhona kwamthandazi. Akuhlolwa kwaThabozela kuyaboshwa. Sengiboshwa isithandwa sami nephosi lokuthenja mbopho impela wona libe limeshela lapho. La jabulisa konje ibona umnene ophelushelwa umuntu kaHulumeni. Kanti akade nephosi atibambe enzima njengephinto esidudlana nenkinga zabo. Umsebenzi wami ube nemakethe ngoba kwalibona nibandla lomfundisi lande engahlekisi. Ngoba umfundisi ongahlekisi nemzwela ushemu. Mayeshumala nithi Nkosi lo sekusawune ukuthi amen kuye nimqabele ukuthi mncwele Mncwele sengambile abazali wasobha lawo Bazaza kujabona uma bekukhuluma ngobuciko impela bokumaketha. Hayi le ndoda impela ngiyayibeka iyakwazi yasimele istory sayo lapha. Ngibonile abantu abaningi impela enkundleni zokuxhumana impela ukuthi abawuvali umlomo ngale nsizwa ukuthi impela inaso strategy sokumaketha lapha ke lento isegazeni lapha uyabona nje ugcina impela usuzithola usuthenga nje impela unganakile ukuthi mhlambe ke uzothenga hayi impela inali ikhono lensizwa. Ngibona abantu abaningi ephakathi lensizwa lena ke engathi lapha ke ingasivala isikhala sika andamselo kanye mhlambe inabo ubuchule okanye ubuciko ubufana naye insizwa ayanda umfoka mselo mhlambe nakuthina kwakho ukuphala ngalolu daba naye video yensizwa idayisa lapha nekhumbini ngabe ubheka lapha nje indlela ezikhulumayo uyabona ukuthi ngempela hayi ngempela inabo ubuchule inabo ubuciko bokumaketha. Mhlawumbe lithini lakho uvo ahlane comment section ungitshela ukuthi wena lithini kwakho ukuphawulanga udaba. Mina nginasiboni sengiphuma kanjani futhi ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo ku video ke elandelayo kwakho subscribe anibe nosuku lomnandi mina ngithanda kakhulu.